ayikho i-challenge ebuhlungu ejele kunayo yonke njengokuthi ejele kuphela amanzi. Awukosi abantu bekuphela amanzi ejele mfethu eyinkinga ngoba kusuke kuyoxatshwana. Uyabona nje manje isiboshwe ejele senza sure ukuthi siba no-25 litha wamanzi, so ubhalekishe igama ukuthi owazi ngoba makuphela amanzi i-traffic amajele amaningi ayitezi khona abahlala phansi khona abahlala phezulu njalo njalo. And amanzi ejele emephele mfethu awanqeni ukuphela. Yabona nje umephele sengikwenze le example. Yabona nje umephele 3 days kufana nokuthi asuke phela inyanga lapha. Abangake bezophela 2 weeks. Ezophela 2 weeks. Akaphela ngomunye unyaka mfethu ngithi kwabo almost inyanga mfethu. Ngangisewesiville ma bro. Mfethu ebhlungu mfethu asikwazi ngisho ukwasizitsha because ejele uphela ngesitsha sakho uyayiwashela. Yabo izitsha mfethu ihlala ipharishe intamathele efanele enisule ngamathishu. Izitsha amathishu nilahla amathishu. I-toilet lasejele ehlezi ini nomuntu ose-toilet. Why? Endlini isibawu 50 bani. One toilet. So ku-rare i-toilet ayisebenzisa umuntu. Mfethu ngitshela ukuthi mfethu amasimba agcwale mfethu ukuze kufakwe mfethu yini lento ushipushi. Uthi sikhona mawukuthi mhlambe khona lemise mhlambe khona isigubhu u25 litha mhlambe owodwa. Awuvela ubhosha uflash. So lina mhlambe kuze kubetha abantu aba u6 or 7 bese ya flash. Abo mekaphela lawo manzi bese ngekho. Kuyabhoshwa bese aqala abo half bese kufakwa ithishu. Akhave ngethishu lawo masimo phinde kuqalwe phansi phezulu kwethishu. Yakhuphuka. Kwagcwala. Yiwa ko plastic. Sithatha uplastic wesinkwa bahlezi ke bekhona. Plastic wesinkwa ingene ngale shaweni. Shaya plastic ushaya plastic. Shaya ithishu fake plastic uvale ifeed uphose ezantsi. Ezantsi la uphosa khona ise-C1 khona abantu. Noma ise-B1. Ola uthi chafa. Bese kunuka ijele lonke ndoda. Yes. Njengoba kunuka ijele lonke ukudla afanele kudliwe showcase. Kuzoza ukudla kunuka kunjalo. Siphake sidle kuvalwe njengoba sivala ijele livalwa ngo2 past 2 3 past 3 latest. Kuvala ngisho i-roller dog. Ndoda kuvulwa amawindi kunuka kunjalo. Khona uzophiswa. Yezwa mfethu. I remember nje ngelanga mfethu kwenye indlu kwaze kwa volunteer ukuthi because kwasuka umsindo labantu ebhoshwayo kuphoswa kubona ezantsi kwasuka umsindo iwoya yankulu nje impela and ba right ngepha amasimba asuka phezulu ophaxazeke ezantsi umuntu akahlali namasimba akhe endlini yakhe kwagcina sekuthiwa akubhoshele emabhakedeni wendoda apartheid uyiboka live that's why I'm saying eliyizwe mfethu lena sposhe ndoda ama sothi sihleli namasimba endlini ke manje akugcola amabhakede yazi akutshela mfethu uzodla iphunga lamasimba uzolijwayela yabo uzongasabunandaba unandaba nani mfethu unandaba ngoba vele ngisho amanzi ekhona vele entrance yasendlini yakhe i-toilet ejele ukungena nje endlini ungenela i-toilet mawungena nje i-toilet ishower kuyima ungenela endlini enembed mawuphuma futhi uyaphuma uthi mawusuthi i-toilet yabo uyakwazi nje omunye umuntu uyabhosha la khona e-toilet ngiyimele nje ngiyadla ngikhuluma nomuntu la emnyango uyazi lapho emnyango iwona aweke kanjani bafu khona la abuze lo ubalo lo bhoshayo ngiyadla njalo bo efethu awazi usibhoshela kanje awubhoshe kahle sekuyinto ngathi esingayinaki wena ungayibuka uyisabe ukuthi hayi man hayi into engasho lutho le mfethu yabona lona ngoba sibaningi la mfethu one shower sisherishayo wendoda ukugeza msho kuyanukwa lalela basageza ba nuka indoda yabo amanye amajele amashawa ahamba nga3 ewesivili kiyodwa kodwa amanye amajele ahamba nga3 yabo nje niyageza nje mawuthukile ngempela ugeza libe ujeqeza ngoba manje nakhona leso nisageza
ushumese khona yabo Kanti kuyaphakama ngawe toilet. yaphakana cha phela lo kwasemathoyilet sokugcwaliselwana khona ukuphakama khona ukugwazana siyalo phela jela ukuthi awugcwalwe yabo lonto kodwa still noma uyoshawa yabona into enjalo mfethu so lokho kunjalo ke ikona ke lokho kwenza most of the time ema toilet kuyobanjwana khona yabo uyacabanga ke usa enjoy ushaya ishawa usageza ngensipho yakho ivele iwe kugcwele toilet yonke indoda inqondo yabo don't futhi uyixosha usuyixosha kanje ngoba ngempela awuthembi lutho yabo awuthembi ukuthi manje uthi usacosha insipho uzokento yabo ikhaya yabo so lapho so lento abakutshela mfethu inqaba mfethu ama challenges but mfethu ayide amasimba yo I think mfethu yona wes ukudlula zonke because if uyibuka ngempela ilimazi izinto eziningi healthy wise yes affect ngoba kusuke kugulwa mfethu uthi ugula unjalo uthi ufuna uyesibhedlela utshele ukuthi isibhedlela asikho namhlanje isection yethu ejele elizicefeke avele uyesibhedlela nje kuya ngama section ngomsombuluko isection yokuthi ngolesibili so wena isection yakho manje ngomsombuluko uzogula ngolesithathu ayingeke lutho yabotshela bakubuza umbuzo wodwa isection yakho nje nginesibhedlela usho wena ngomsombuluko uthi umbuzo wami ukugula kuneyinsuku yini kunjalo ke njena manje mhla kubuya amanzi uclean ubani yonke le mfethu njengoba kutshela mfethu makubuya amanzi mfethu isho kuthini but abantu abasuke bekliniswa phela eboshwe ezosihlamba yini impatha impatha hayi zonke ikhona impatha ezihlakaniphile ukuthi ihlakaniphile iclean ine visitor njengoba ine visitor nje siya benefita ngayo siyabhema ngayo sebese kuba khona laba abangenalutho yabo njengoba ninamaphari esinamaphari eminyango nasejela akhona ka wasejela iwona ke la wenza yonke lonto ke bese esenzile ya cleaner akhokhelwe lezo imboza ugwayi yabo lento ezobhetha phela kunjena mfethu ayithole yabona lonto kodwa nje mfethu isukisho kuthina ithina esicleanayo thina esenza everything mfethu even seyikwazene iboshwe wakuphuma igazi iboshwe izoclean kahle yonke into eyenzeka ejele yenziwa isiboshwe wafica ejele ku clean uyobheka isiboshwe ukwazi wafica ejele kunembalo ejele kahle izinto ezimiswe eshawa ama design athize bezenziwa iziboshwe wafica ejele kubhoniwe uclean ama window esuliwe bekenziwa isiboshwe ayikho into enziwa ujele ejele ngisho yodwa ayikho ngaphandle kwajele uthola mhlambe wayesebenza ka-electrical ngaphakathi ejele yabo uyakwazi mhlawumbe ukuthinta lapho nalapho kodwa nakhona usuyahamba ney'boshwa zakhe bethandile kodwa nje into eyenziwa ojele ayikho ngisho yodwa mfethu ngoba ngisho icathulo babhonelwa yithini iy'ngubo lezi zabe-brown abayigqokayo banikezwa ingaboni osayizi babo bathungelwa yithini ze balingane zize le ndlela enhle usuke ubabona sebeyigqokile ngabona la buhlangana nabo so nje kuningi esikwenzayo and yet we don't get paid for that ngeke ngithi mina it's another form of punishment because phela silapha vele because we committed ama-crimes are different so they was expect vele ukuthi kunje ngale misebenzi yakhona uthola mhlawumbe uyapheka ukuka or usebenza engadini uyabona can you believe ukuthi ayekho umuntu hola more than 200 rand a month yeah uwahola nje 100 rand hey usukuyibamba bo hey usukuyibamba bo hawu hola 100 rand entshele hawu usukuyibamba etshele kholo 7 rand 20 rand uthisha ngaphakathi uthisha Jothi ubambe 50 nje njalo ngenyanga yabo uya ngamajeleke yabo amanye mhlawumbe akwazi ukunikeza lawo maclip aba kodwa nje ayakho umuntu ontshethe ejele holo 300 rand ngabo uqamba kuhlaza manje uma uthisha ejele ikhona leyo respect ukuthi what is respect vele ubizwa ngothisha ejele mawilodwa ubizwa ngayo uyakufakela lama point enombolweni lokuthi hayi ungakwazeki mhlawumbe hayi nombolo ukufakela ukufakela ku parole board parole board la sebekuconsider ukuthi ugoduke sekubheka ukuthi ubuwenzani ngaphakathi mesibona ukuthi cha uDepartment of National Service ubusiza because phela ama uthisha ufundisa iboshwa which means you are assisting
udepartment because unabo vele othisha bawo nawo inkinga yabo ababaningi few othisha bakusaba ukufundisa ejele especially lawo maximum. I think abanye basaba izinto abayizwayo, abanye basaba izinto abake bayibona, abanye nje they are scared ukuthi it's a prison. So umuntu mekuthiwa prison ukuthi click uthi igebengu iboshwe hebele yabo, and vele leya ndawo mfowethu nami I won't lie, that's why jele baqaliswa e-college before babe yini ojele. Ngeke ngithi nami othisha before bayofundisa ejele fanele baqaliswe kwi-training yojele nabo, ngoba ngempela uma ungatrainwanga ngesiboshwa uzoba nenkinga. Nawo abantu bawo-master ungafika ejele uzofundisa sibone ngawo usumdeliver wewonga. Angithi phela njengoba uthisha mhlawumbe uhole 15,000 ngiyalinganisa, bese mina ngikutshela ukuthi awulande nje iphasela lami elincanyana elingaka ngizokunika u5,000 manje, bese ngiyakutshela futhi njengoba kunikeza 5,000 mase amaphasela walanda abe u4 20 uyawuthola manje. Ngiyacabanga ukuthi imali oyisebenza inyanga yonke sikutshela uzoyithola ngama-hour. So once wayidla leya mali angazi nani kungathi ne-extras ethize, because once you've started testing it hayi usuphakathi mfethu. There are few abangakutshela ukuthi bayagaxeka base beyakhwitha, bakhona but there are few. Same thing njengathi siyigangi yabo, muke wadla imali yokuganga watesta imali yegazi ave mnandi ithi phela nje ungathi ungahambe uyobamba inkunzi enye. Yathi yabo nje leyanti uyabona ukuthi into enobusathane phakathi uyakwazi ukuyibanza lento. The devil is indeed a liar mfethu. If he was ukuthi go back entweni wrong uyabona. So nje mfethu nje umuntu experience kakhulu. Uma lento yezifo ithelela kanjani ingculazi nama-TB ejele nalento yokugula nokuthutha enye into nje mfethu overcrowded iyodwa uthi nje siba u50 endlini kukodwa nje, ngoba nje basiba u50 kube khona ukuthi umhleze ekhwehlela vele endlini, vele abanye bayagula siyabazi. Kureje ukuthi ayekho umuntu one-TB endlini, i-TB ithelana ngomoya ukuqala. So uma uzivale ndawonye vele ama-chances ukuthi sithelane maningi. Njengoba ngeke ngakhuluma ngokuthi kubuye ukuphela amanzi, izifo lezo iboshwa mfethu ziyabhemisana. Ugwaye enye into mfethu eyighosti kakhulu, and siyakwazi ukubhema ugwaye siba u10 siyiboshwa. Thothi kuntswempu sithi bafethu ashaya inthuphulo ongcono nomunye yabo makhona onesifo esithize obvious esisitholile yabo. Iboshwa mfethu zenza ucansi olungaphephile zifihle ebusuku, ithane ngo-HIV ama-STI ama-STDs. Itshe into enzayo ebesiyibona yabo. Khona into ekuthiwa i-Bluetooth ejele on nekuthi ngizobhema mina bese ngiyayijova ngijove wena nasejele it's happening i-on. Enye into ebesingayinaki i-razor ejele ngiyabakunda abantu abawu10 nge-razor eyodwa, ngingazange ngize ngiyishintshe or ngiyisterilize to make sure ukuthi if mhlawumbe bengigunda umuntu one-infection ethize anga-affecteki komunye. So nje mfethu iboshwa ziyagula kakhulu mfethu. Enye into obuyishaya iboshwa njengoba ngingachaza ekuqaleni, isibhedlela sasejele mabro, just the name. Phetho ikhanda unikwi-press elifanayo, phetho isisi ne-press elifanayo, phetho ukuthi isisi elifanayo. Yazi ejele athelwe ngempela ngobani sekubona athele umuntu uyacisha phela kuyima njengoba uzubona iboshwa usuyibona kuphi koKing Edward, usuyibona komshiyeni uyabo. Sisuke sesikhuluma sakhuluma yabo. Ukuyiswa emshiyeni it's your right, ilungelo lesiboshwa ukuyishwa ngaphandle esibhedlela yabo. Kodwa leyo nto ngaphela ngendlela sinikselwa ngayo mfethu
ezempilo nje mfethu azikho right zi-pure 100% sure. Kunendawo nje kuthiwa isi-high care i-medium B. Mase ngikise lapha mfethu ngikufake eboshweni admithiwe ndoda yo ngathi ngifihliwe mfethu mfethu uyathuka uma ungena lapha mfethu ngisho ungena khona indawo yakhona nje ifihlekile vele kwayiyona mfethu ubona lo muntu nje mfethu uyahamba uyabona yabo ubona lo muntu mfethu angashona nomnini ile bosho lithi noma zizobhekwa ayisayi vesitheni umuntu wakuba usefaka ngaphakathi awumbhekele esibhedlela ngaphakathi hle nje mfethu yabona nje mfethu mfethu azitholi usizo mfethu kunalokho uthi uyabona sekuqhamuka ihesi ayihesi ayipheli mfethu ayipheli ihesi kweziveni ma bro hlezi leya ndawo mfethu yabo ukwagula mfethu usuku senkingeni mfethu yanto eyinkinga kakhulu ukugula ejele ma bro ungaguli mfethu lapha jima mfethu uzame upatanise nje uzame ngempela ngoba ukugula kuzokukhawatha shawa mawugula kube into ezincane nje mhlambe uphethwe ikhanda isiso yabo lento ezinawo abakwazi kodwa nje lokhu serious mfethu vele uavoid ngempela mfethu izinto uyigade wena mavele uthinta ejele kunabantu ngisho ukuthi behlala esithini ethu saqala ayisuli ngoba awuthembi lutho even ishawa mongene eshaweni bayascrap iscrap before ungena benze into eziningi abantu lapha eshaweni bahlabana abanye bashaya indwaba abanye kuningi nje okwenzeka eshaweni isilebe yabo because nayo ishawa iyavalwa uyabona lo nto edingeka ishawa ivaliwe ufike uzoyivulula ungozi yabo iqala kwayilelo iqala emaphoyiseni noma eboshweni wenzani ulunguzana umuntu egeza kanti abageza yabo abanye bake bavula ishawa uzishawa ikhala kanti akho ishawa ekhalayo bayahlabana yebo lodwa omunye avele kanje sengathi uyageza lokho ethe kanti bathi bayamhlaba la ngemuva yakutshela bakuma plan just ngempela ubeka indishi nani yabo cha uyageza yabo uthole okwethi nje bro kanti hayi ziyakhala yabo bakhona la ngemuva umbelese yabo lokho leyo inokwenza kimi nje aninakile mina endinembona nangu uyageza kanti khona ongalo umbelese so ngizama ukuveza ukuthi how creative incinzo ngendlela ey-creative ngala mfethu yonke into yabo izenza in such a way ukuthi ngempela uzobona labantu bahlakaniphile it's just that nje phela mfethu kwenzeka because I don't think mina ngeke ngithi mina akekho umzali owathi ezala ubazali isiboshwa and akekho umuntu owathi eqala ukuhlakanipha athi mina mengikhula ngizoba ibhantiti yabona mengikhula ngizobamba inkunzi ngizodubula no izimo esihlangabezana nazo empilweni nama choices esiwathathayo nabangani sihlangabezana nabo along the way into ebuyishiya kakhulu phela mfethu ukuguide that's why uyayuzwa omunye umuntu ethi uma wami wayethi show me your friends I will tell you your future thina ke bese ngenayo guidance sasiyoyitshela ubani yonke leyo nto uyabona so mfethu umuntu ushibile kakhulu mfethu and right now impilo ayikho right njoba engachaza ngathi sibe nama challenges VOD obani uphumeke mfethu bakunikeza idate before size lapho ngasiqala okay ngani noma le uzongena zikhona iziboshwa ezihlaba ilokhu ngani izilwane ejele efana nengubo eyiboshiwe lawo macala no hayi boshwe lawo macala ngaphakathi no mfethu angifuni ungasho into enjalo angeke ngibe 100% sure ukuthi iyenzeka but ngenxa yokuthi ngeke ngahlala emajele ekunezingulube ezifuyiwe izitori ubuzizwe ukuthi obani babanjwa behlaba ingulube obani babanjwa you understand yabo ngoba even ibosho ezisebenza khona bezithi bese ekuseni sekuthiwa abasebenza konje bizwa ngani indawo yengulube kuthiwa isepikari
abasebenza ephikara thina sibo sithi ambani nobepha ingulube nina yabo into eyijoke nje mfethu yabo ekwaziwa vele ukuthi iyenzeka bayenza but angikaze ngiyibone yenzeka live uyabona lonto ayifani njengesibosha sihlatshwe hayi leyo sayangayibona yenzeka ngqo ngayibona yabo ingulube okay ilwane angikaze mina ngisebenze vele engulubeni or kulabantu abalusa inkomo yabo ngoba bengize kushiya kuthiwa badla amatete enkomo lapha kodwa bengaze ngibone ngoba phela angilusi mina ngihlale kulamaje la angala eKZN emakhaya kodwa ngibe ngowaselokishini so nakhona emajele imisebenzi ikhona mningi uyayibhala i-application ukuthi hayi bengicela umsebenzi okwenza ukuthi ngangeke nje ngicela umsebenzi okuyolusa ingulube hayi ngihlangana nokulusa mina ngihlayele emlazi mfethu yabo manje yini esuke idala bahlaba ingulube ukuganga noma ingenxa yesimo ababhekane naso sokuthi bafuna ukuthi umzimba nabo bewujabulise ikabili mfethu awonline mfethu kunabantu abayithandayo vele sex I'm not saying about ama-rapist kula nje natural people thothi nje isex uyayithanda so uyacabanga lo muntu usomvalele manje for i-period mhlambe ka 15 years engayenzi isex, you understand? Ibona-ke laba othola ukuthi sebajike ejele sebebizwa ngey'nsansa. Insansa akuyena umuntu oshaya inombolo. Umuntu ongashaya inombolo but onemali okwazi ukuthenga umuntu ukuthi abe intombi yakhalane naye. Uyayizwa leyo nto. So ibona-ke ukuthi nabo bagcina sebenza izinto ey'njalo ejele. Some of them ukuthi bakuma-gangsterism athize bagcina sebelala nabafana njengoba abanye ama-gangsterism kukhona adume ngalokho engeke ngize ngiwamenshine ngamagama to protect others abangakwenzi lokho. You understand? Uthola ukuthi-ke sebelala nabo abafana abanye sebeney'ntombi njengoba ngangakubeka before ukuthi kunamanye amajele nje ekwaziwayo ukuthi la kuyathandwana nje. Yabo uba intombi kaba kodwa ekugcineni ayikho intombazane. Yabona but kuyaziwa nje kusemthethweni. Yabo so mfethu into ekanjalo mfethu yes bakhona vele abakwenza ngoba bekade bayigcina bese kuba khona abakwenza ngoba nje beyikhohlakalele. You understand? But nje mina ngiyakithi mfethu kodwa i-most ilaba vele abasuke ngempela umuntu esekade ayigcina esethi ayifusek ziyakhala kodwa nje engamuzwa ethi vele ziyahlabana etabanini inkinga. Yabona usezama into azojustifya ngayo naye. Yabo so mfethu yes ziyenza into but-ke noma kwenzeka still namanje kusayihlazo ukubanjwa nje ukuthi omunye umfana ihlazo lelo angiphathi-ke mekuthiwa bekujwa wena ihlazo times 2. You understand? So nje mfethu ikona lento noma yenzeka but nje mfethu ayikaze yamukeleka, ayikaze futhi kwaba into ekuthiwa hayi-ke sengaba ayifuna kanje lethwa nje ifihlo and makuthiwa ngempela uhlatshiwe angiphathi makuthiwa owaselokishini leyo nto iduma ngisho ngaphandle. Iphuma ngubani? Iphuma ngathi asifuni phela usijwayeleka so esenzela nomunye yabo ukuthi nje angawuthathi nje ushansi. You understand? Angalinge nje asithathe amashansi yabo. Simchazele ukuthi wendoda lento oyenzile-ke ususiphoxile. One ma wasemlazi uhlatshiwe ejele okwazi usukuphoxa umlazi. Yeah. Uthi uphoxa umlazi unjalo ma waka-A njengoba mina waka-A siphoxisa abafana baka-A. Yabo so nje mfethu njengoba sila ejele asisahlali nawe besihleli nje sabasemlazi ngisho ngaqhamuka kufanele uze kuthini hamba ohlala nabanye abajiwe awuwedwa phela baningi bakhona abafana nawe hamba ohlala nezinye iy'febe zejele iy'febe zejele nje yabo.